Nokuyibona into mina niphila nawe ndiyakwazi wena ulungele. Ayi. Noma nje khona into wena walunga kodwa uba stepfather. Cha. Ngilunga impela. Ngiright nje ingane zabantu mangizondla ngoba naku mhlawumbe zihluphekile zisemakubo. Hayi ukuthi ngiyondla ngoba sekweyami. Hayi kaloku le nto ayikho ndima ngamfuluka. Le nto le mabe ngikutshene mina. Uyakwazi phela ukuthi ingane te uma uyi-stepfather ungatondli ingane talowo mama le ngane lezo yi-stepfather zazo uyakwazi ukuthi ungatondli. Kanjani? Uthatha unina wena qha uhlale naye. Angithi unina uyena ozokhipha imali lapha ondla ingane zakhe. Iqhamuka kuphi leyo mali? Iqhamuka kimi. Oh. Hawu. Le mali iyaphuma kahle kahle. Waba kwaba nomntwana. Kwaba nomntwana wena uzokondla. Uzakondla wena. Noma umntwana engahlala lapho uma khona uma wakhe. Uma wakhe uzothatha imali la ayithumele le. Okay. Unina kahle kahle akahlukanga kunensaka insaka ikhamba ikhamba yophanda ibuye ibuye ithi iphakela abantu abayo. Manje cabanga. Ha ha ha. Wena ungalunga uba stepfather. Angeke mina. Angeke khohlwa mina la kuma. Kanti bayaba nje stepfather bafowethu. Yo, bayathanda noma kuthiwa step step. Angithi mina babekhala bethi mina ngizondla ingane zami ngathi mina ngeke ngondla ingane ne stepfather. Hayi mfethu uyondla kanjani ingane Lo muntu phela njengoba ebizwa nge stepfather ukuthiwe ungene ezicathulweni zami. Ustepile in. Ustepe in ezicathulweni zami. Hayi kaloku phela manje ngondla kanjani? Ngeke nondle nonke. Akondle one. Kumele kondle yena lo stepfather. Angithi wena uko ngeke kaloku yena amane elala laphaya. Ustepa mana kanti ufather kuphi? Angithi ufather enganeni, angithi ustepe enganeni. Manje phela ka step yonke indawo. Step yonke indawo. Nange nange mina mfowethu mina ngiyafunga mina ngiyagomela. Mina nje mfowethu mina omama bengane zami. Ingane zabo mina wena le yakho yayondla. Hayi hayi mina ngihlala nayo. Mina ngihlala ayikazi ayi step afede. Hayi kungcono ngoba nami ngigcina nami into esengisizile wena ngoba lenye ngihambise ekhaya. Yedi shoda lenye ngiyibuyise. Noma kuthiwa sikhona istep father kusho ukuthi isondla kwami. Ngoba phela nawe ondliwa yiso stepfather. Yes stepfather le. Ngoba lo mama uyayithumela phela imali. Ngaka phela ngoba nayithumela phela ngithi umntana kula. Manje ucabanga ukuthi imali esiyiqhamuka. Kahle kahle wena. Kahle kahle nami enye indoda. Kahle kahle mina ucobezela nje. Imali ngisho ukuthi mina ngiyini. Ngiyi-step down kulo ngiyi-step son sakhe lo stepfather. Angazi noma nami ngiyi-stepfather. Wena hlahle. Hayi. Uyini lapha la kulombhemu? Ngoba phela ngi-step bra, ngi-step sibani wabo, ngi-step mna wabo. Yakushuthi awusona phela step kahle hle. U step na wabo like hayi ncam. Angisomna wabo uncam. Manje kodwa nje ubucwebezela iyo phela imali yalo mfo. Iyo le mali le. Kodwa mina ngeke ndibe stepfather. Hayi. Hayi nama yena. Stepfather ngeke. Hayi ngeke. Bathi hayi hayi. Wena unabo nje abantwana. Waye ungamfuni wena umfazi onomntwana. Hawu. Kanti labantwana abakabani? Umntwana ebondoda akekho umntwana ongena ekhaya mina. Phela laba bakhe abantwana akusibo abami phela. Kodwa laba bami abala ikhaya. Abalaphi labo. Nalaba azobathola kimi abala ikhaya. Nakho lokho kuthiwa le nto efana kahle isuka lana kuthiwa wena kuthiwe mawuthatha umuntu ulobola ne-grader yakhe uthatha nomntwana wakhe. Kanjani? Okusho ukuthi gongo njengoba unabo mama umntwana kunendlavini engavele ifike ithathe mama umntwana wakho uma imlobola ithatha nomntwana wakho. Okusho ukuthi umntwana wakho sowalapha-ke manje. Iyamstepfather nyani. Mayilobola uma wengane yami. Yeah. Ithatha ilobola nengane yami. Konke. Ilobola kubani? Phela ulobola kulongaka kulonina phela. Shuthi mina ngisenayo ingane. Awusenangane nasekweya lapha ya. Umthetho uqhamuka manje lo. Angikwazi. Manje amadlozi akithi avume lokho. Wena phela kuthathwa wena kaloku wena awulobolanga uhlawulanga lengane ukhamba nonina. Oh, kulungile sengifuna ukuhlawula ke manje. Shuthi uthi awuhlawula wena la ilotsholwe khona. Shuthi ekhaya koma wayo sekukuphi? Sekulela uma wayo egane khona. La phuma khona uma wayo akusesi ayisahlobananga nakhona. Awusayi wena lapha yami. Sengisho yona ke manje ayisahlobananga nalapha. Or sineyibonge eziwu. Yona ihlobana umphelo yonke indawo.